everyone, welcome back to my YouTube channel. Please don't forget to subscribe, like and comment. So on this video ngizochaza incwadi ya grade 11 enesihloko esithi zihlangene phezulu. Sizoqala siyifinqe le ncwadi okuyi-summary ukuthi kwenzakalani kule ncwadi bese ngichaza ukuvezwa kwabalingiswa. Isihloko sencwadi izihlangene phezulu. Kule ncwadi sithola uThuthukani Njiyela owayeshade noLetheni. uThuthukani noLetheni balahlekelwa ingane yabo yomfana esibhedlela. Umshado kaLetheni noThuthukani waqala waqhekeka. uThuthukani ulahlekelwa umsebenzi. uLetheni uhamba amazwe njalo njalo. uLetheni uyanyamalala iminyaka emibili ebese ufaka isehlukaniso phakathi kwakhe nomyeni wakhe uThuthukani. uThuthukani uyaqhubeka nempilo ngenkathi uLetheni ehambile iminyaka emibili. Uyaqhubeka uthandana noThembekile wakwaMsimude owayenengane naye. uLetheni uyabuya ekhaya emva kokunyamalala iminyaka emibili. Ubuya nje uThuthukani useqhubekile nempilo. Lokhu kudala izingxabano phakathi kukaThembekile noThuthukani okuholela ekuthenini amalobolo ahlehliswe. uLetheni uthumba uThembekile ngoba efuna ukuziphindiselela, aziphindiselele ngezinto uThembekile owayemenze zona. uLetheni waboshwa iminyaka emibili ngesimanga sikaThembekile. uLetheni wasayina amaphepha esehlukaniso ngoba wayephoqelekile, uThembekile wayemphoqe ngesibhamu. Abathumbi bakaThembekile abebesebenzisana noLetheni okunguSpikes noRazor babefuna isamba semali kuThuthukani ukuze bakhulule uLetheni, ukuze bakhulule uThembekile, ngiyaxolisa. Uyavuma uThuthukani ukukhipha leyo mali. Bavumelane ukuthi bazohlangana esiteshi. Ngempela bahlangane lapho umthumbi kaThembekile uSpikes uyadubuleka ehlombeni. uThembekile naye uyadubuleka esandleni. uRazor yena wadubuleka wafa. uLetheni wase ubona umuntu amnika ingane yakhe eyalahleka esibhedlela. Angithi ukuze ingane kaLetheni ilahleke esibhedlela ingoba uLetheni wayefuna ukuya endlini encane, wase ubambisa umhlengikazi noma umuntu owayecabanga ukuthi umhlengikazi ingane, wase ubaleka naye. Kanti loyo muntu loyo unina kaThembekile okunguMathabethe. Manje-ke uLetheni usebona lo muntu owambambisa ingane esibhedlela. uThuthukani uhlangana nezingane zakhe angakaze azibone, uSiphesihle noSpikes. uSiphesihle ingane kaThuthukani noThembekile. Kepha uThuthukani azange bamvumele ukuthi ayibone le ngane ngoba wayiphika ekuqaleni ethi angeke aze akhulelise uThembekile ngoba baba ne-one night stand. Ngakho-ke uThuthukani ekupheleni kwale ncwadi uhlangana nezingane zakhe ezimbili angakaze aze azibone. Manje lana-ke siceda ukuyifinqa le ncwadi ukuthi ube ne-idea ukuthi kule ncwadi izihlangene phezulu kwenzakalani. Manje ngizochubekela phambili ngichaze ukuvezwa kwabalingiswa ukuthi abalingiswa kule noveli bavezwe kanjani. uThuthukani Njiyela umlingiswa osemqoka. Uvezwe njengomlingiswa othanda ukuthula, uthanda abantu, uthanda nokufaka isandla kwimisebenzi eminingi eyenzeka emphakathini. Khumbula ukuthi uThuthukani waye ekudingisweni ngenxa yokuthi wayengenele leza zinto lezana ezobandlululo, alwela inkululeko naye. Akho-ke lokho kukhomba ukuthi uThuthukani umuntu othanda ukufaka isandla kakhulu ezintweni ezenzeka emphakathini.
uThuthukani unawo unembeza njengoba efuna ukuyolungisa icala lakhe kwaMsimude emuva kokuyiphika ingane yakhe. Sakhumbula uThuthukani waphika ingane yakhe benothembekile, ingane yakhe anothembekile. uThuthukani uvezwe njengomlingiswa onjengemamba uma ecasukile. Simbona ephethe ummese efuna ukugwaza umkakhe ngokudakwa nokumedelela. Uvezwe futhi njengomlingiswa onozwelo. Sibona ngenkathi evumela uLetheni ukuba alale ubusuku obubodwa emzini wabo. uLetheni, sesichubekela phambili sichaza uLetheni ukuthi uvezwe njengomlingiswa onjani. uLetheni yena uvezwe njengomlingiswa oyindilinga ngoba ungumuntu ongaqondakali ngokwesimo sakhe kanye nangendlela aziphatha ngayo. Ungumlingiswa oguqukayo oqala ngokuba isibonelo esihle, ethanda isonto futhi eyikhansela, kepha ugcina eseyisidakwa, eseyisigebengu futhi. Ubugebengu bakhe bugcina bumfaka ezinkingeni. uLetheni akaziphethe kahle neze ngoba uba neshende eshadile. Uvezwe njengomlingiswa ongahloniphi, ubuya endlini njalo phakathi kwamabili. Udelela umyeni wakhe, umbiza ngoqhwayilahle. Indoda efuna ukondliwa, indoda engenamzamo. Angithi uThuthukani wayengasebenzi. uThuthukani wayenguthisha, wase uya ekudinisweni. Wathi esebuye esethi ufuna ukubuyela emsebenzini wakhe wokuba uthisha, kwatholakala ukuthi lama-qualifications anawo awasadingeki, sokufuneka ukuthi ufunde futhi. Ngakho-ke azange asakwazi ukuthi awuthole umsebenzi wakhe wokuba uthisha. Ngakho uLetheni wayesemdelela embiza ngoqhwayilahle, indoda engenawo umzamo. Emva kweminyaka uLetheni usefuna ukubuya alungise izinto, yingakho sithi uvezwe njengomlingiswa oyindilinga, umlingiswa ongaqondakali ngokwesimo sakhe kanye nangendlela aziphatha ngayo. Ngiyathemba ukuthi kuzwakele. Manje sizochubekela phambili sichaze uThembekile. uThembekile uvezwe njengomlingiswa oyiphiqiphiqi, umlingiswa ongalilandeli igama lakhe, umlingiswa oyisigebengu. Uqhatha uThuthukani noLetheni ngoba efuna ukuziphindiselela uThuthukani ngokumshiya nengane ayiphike besafunda isikole. Umqhatha kanjani uThuthukani noLetheni? Angithi wayenza ukuthi uLetheni aboshwe le eKorea. uThembekile wafaka izidakamizwa ezikhwameni zikaLetheni ukuze kuzoboshwa uLetheni. Maceda lapho wakhomba uLetheni ngesibhamu emphoqela ukuthi asayine amaphepha wesohlukaniso azothunyelwa kuphi? kuThuthukani. Ngakho-ke yindlela kaThembekile yokuziphindiselela uThuthukani ngoba uThuthukani wayephike ingane yabo bobabili ngenkathi besafunda isikole. uThembekile uvezwe futhi njengomlingiswa oyisigebengu ngoba wayedayisa izidakamizwa, ezinye wazifaka kuLetheni ukuze azoboshwa. Uvezwe futhi njengomlingiswa othanda imali ngoba sathola ukuthi wabulala isoka lakhe uMthavuna ngenxa yokufuna imali. uThembekile wayesefuna futhi nokugudluza uThuthukani emva kokuthi bashade ukuze azothola izimali zikaThuthukani zenshwalense, phecelezi insurance. Lokho kuveza ukuthi uThembekile uvezwe futhi njengomlingiswa othanda imali, kangangokuthi aze abulale nabantu, abulala isoka lakhe, wayesefuna nokubulala uThuthukani ukuze azothola imali. Ngakho-ke sesichazile, sengiyifinqile incwadi enesihloko esithi Sihlangene Phezulu. Ngachaza futhi nokuthi abalingiswa kule noveli bavezwe kanjani. Kule video elandelayo ngizochaza isizinda, indikimba kanye nesakhiwo sale noveli Sihlangene Phezulu. Yeah, that's it for today. Thank you guys. Please don't forget to subscribe, like and comment.
See you guys in the next video.